Sekwentokozo mbukeli ukuthi siphinde sihlangane masisho sithi ke size emoyeni bese zikhona lezi imvula ke ephelezela ukuduma ngokutsha kwenhlamvu yelanga ikakhulukazi lapha eGauteng yongena eMpumalanga nalapha kwaZulu Natal yongena eFreystata nase Northwest phansi lapha eEastern Cape bese zikhona lezi imvula ephelezela ukuduma ngale kwaloko entshonalanga lingaqhubeka nje nokubalela ebusuku banamhlanje kanti ke masamba siyobheka usuku lakusasa lingaqhubeka nje libalele ngapha ngasentshonalanga kube nenkungu yasekuseni endaweni ezingasogwini ngale kwaloko ukuthi sikazi ngamafu mongena lapha komakholwane bethu ikakhulukazi lapha koNamibia nakoBotswana uyongena lapha eningizimu kanti ke sikhona lezi imvula ezingaphelezela ukuduma ngokutsha kwenhlamvu yelanga ungathanda ukuthi ke kube umgozi okuhambisana nomoya nesichotho kwezinye indawo ikakhulukazi ke engxenyeni ephakeme zalapha eEastern Cape kodwa ke zizobe zilapha nalapha lezi imvula uyongena lapha kwaZulu Natal la kuzoba nenkungu ekseni siyongena ikakhulukazi ke engxenyeni ezilapha eMpumalanga sika ngamafu mongena kwelaseGauteng nase Northwest kanjalo nasengxenyeni ke ezilapha eFreystata awubheke nje amazinga okushisa ebusuku namhlanje kuya kuyofika kusasa kusempondo zankomo futhumali kakhulukazi endaweni ezingasogwini uyongena lapha koMessina eGauteng futhumali nje ngokuphakathi kulozo ndawo phansi eEastern Cape likhalisa ingubo lapha kuSajonisi uyongena lapha ekakhulukazi koBizana siyongena kwelaseFreystata lithande nje ukuba phakathi entshonalanga lithande nje ukushisa futhi mongena lapha kwaPhindini nokho lapha kwaNyanga ogugulethu lingathanda nje ukuthi libe phakathi ngophawu kwenhlamvu yelanga lobe likhipha umkovetsheni lapha kwaPhindini yongena koKhalvina nokho lingafuthumala mongena ke ikakhulukazi ke engxenyeni lapha ngaseKapa awubheke lapha eEastern Cape lingafuthumala uyongena lapha kwaZulu Natal lithande nje ukushisa thatha intambo thabile ngedede indawo benobusuku obuhle.